Whatever goes on there. But hey, you feel go away. But I go to away. But not affair. But shone. That's 22 Beef Festival in 16 December. Halalala, so we are la. I think what is the line now? Yebana. Tamzoshi. Who am I? We want it and done. Yeah, you want it away. Amayo samtsheli intwana yami mara wayo intwana ngifrezi friends ke boy ngicela ungangishiyi mfana ngicela uhamba nawe intwana nge-16 December plus anginama plans boy ngicela uvaya nawe intwana yami ngiyazi ukuthi uyoshaya inkomba ngisho ushaya yazi oyishe inkomba mfowethu ngicela ungangishiyi mfana ikuphi lento yakho le khona of vintage Khayelisha Sheldon kwazeke musintwana sikwazi ayibona abantu semakhulu sobona makhuwa ngoba ngishaya inamba lana ku small wona sala Tabo Tiba Taba Twins Kumi